Abadini bebafile ngoba bebona uKhuzani etrenda ngey'ndawo zesipheko ukuthi abantu bayamxhasa. Kufika abantu abehlukene, abaculi, abantu nje abajwayelekile, abantu abanjengamameya, osomabhizinisi, abangani, abalandeli abamthandayo nje uKhuzani. Badini bafile abantu. Bakhuluma ngama-post abantu ukuthi ngathi sengiyabona iqhawe lami lijabulisa isipheko. Lizoze lijabulisa isipheko liganwa nini? Lithathe muphi unkosikazi? Ubani elimthathayo? Umabani loyo? Uyoze nje lijabulele iy'pheko lithrendi. Like lasho ukuthi selifuna nalo ukuthatha noma lisafuna ukudla nje. Hambe nje libhoke lifohloze. Phela uKhuzani usedicayidile ukuthi ufuna ukukhula, avuse ikhaya kusemthethweni, abe nomakoti. Angeke sihambe sifaka-ke sinamathiselisa wonke umuntu lapho entweni ethinta uKhuzani. Asikwazi ukuthi simnamathisele lowo muntu loyo. Whether niyamthanda or animthandi, yena usafuna nje ukudla nje esizibeni uyikhiphela noma yimuphi ufishi. Khuzani usedicayidile ukuthi mina yona impilo le ngifuna ukuyiphila. Right, Khuzani King Dlamlenze uthi namhlanje ekhaya kutheleke inkandla. Ubaba uNala eHomathole Funeral noMavavu umfo kaSikhakhane nezinsizwa uPotso Ngobese noShezi nezinsizwa belethe izipheko zomcimbi. Kuphele amazwi. Ngize ngabuza ukuthi ngabe konke bakulethe la ekhaya yini? Bathe impela izinkomo ezintathu nezikabhe eziwu-9 nayo yonke inhlobo yey'phuzo, amakesi oHenesi, amakesi oRemy Martin, amakesi ogologo abahlukene, amawayini, amasayida, zonke izinhlobo. Liphelile awasithulwa nje ezimotweni. Ngitheni kwenze kimi? Ngikhombise elinye ipheji lempilo. Ukubonga kwami kuncane enikwenzile kukhulu. Angazi ukuthi ngiqale ngithini ngamazwi eningishiye nawo. Asanketeza namanje ezindlebeni zami. uNkulunkulu ngicela angibongele akwanele okwami ukubonga. Usho kanjalo-ke uKhuzani umfo kaMpungose ebonga laphana-ke kobaba uMavava, kobaba uLimi bani nase ngithi ngaze ngamthanda ubani. Ubaba uNala weMathole Funerals ney'nsizwa phambili nazoPotso oNgobese noShezi kade bezemphelezela-ke. Yizo-ke izipho lezi kuzobe kumnandi kudelile-ke laphana-ke kwaMpungose-ke. Sibonga nje kakhulu ukubambisana okukhona endimeni yamaskandi nesikubonayo kwenzeka laphana-ke kumfo kaMpungose. Yizo zonke-ke iy'thombe lezi-ke kade befika-ke laphana-ke emagcekeni akwaMpungose. Hhayi, waze wamkhulu uKhuzani, sikufisela nje uhle kodwa. Wasephinde ebuye uKhuzani namhlanje kutheleke umsakazi ongadumile ezoletha izipheko zakhe zeziphuzo. Ngithi isandla sedlule ekhanda. Uthando eninginike lona angisoze ngalolo bala nini nanini. Hheyi, yakhumbula esavela laphana uKhuzani Mezwe laphana kwimpucuzeko. Yinsizwa eba-interview laphana kwi-channel kaKhuzani lapha ku-YouTube iDlamlenze TV. Iyona-ke le nsizwa le. Sibonge ukuthi izoxhasa. Akulula bafowethu, akulula impela. Amandla abafowethu maningi kakhulu. Umuntu nomuntu wenza ngendlela ezojabulisa umoya wakhe ukuthi ubani umngani wami siyaphila naye uzomenzela into engaka. Wasephinde kuye uKhuzani namhlanje kuthele kunzuzo Mthethwa noK wabantu nabafowethu bonke nje ababehamba nabo abahloniphekile belethe isipheko sogadlakazi lwenkomo. Ukwanda kwalowo mthakathi ngithi ngiyabonga. Wabadi Nkosi Malanga nambona laphayana ingangamela amadoda. Yaze yayihle inkomo le abayilethile. Sibonga kakhulu ukuthi kufika abantu bezokwenza into enhle kangaka. Namhlanje emini kutheleke uFalabo Khuzwayo ehamba nezinsizwa zakubo belethe isipheko ezintathu. Hayi bo, belethe isipheko esisuka kubaba uShobeni Khuzwayo okuyizinkomo ezintathu zohlobo lwesilungu. Ngithi nje isandla sedlula ikhanda Mnguni. Yabona uma ufundisa usheshise ugcine usujampa-ke lapho. Maybe nasey'koleni ingakho nje kwagcina ngaqonda langa. Mhlawumbe sasijahe ukuqeda i-exam kodwa-ke angikho-ke lapho. Inkosi Malanga leyo uFalabo nayo une-album emnandi kakhulu abantu online. Uye oshayela-ke kakhulu uKhuzani isiginci usebenzana kahle kakhulu. Basabambisene ama-award maningi awonile uKhuzani. Sekufikele insizwa uFalabo nayo bethe isipheko sey'nkomo ezinhle kakhulu ey'cwebezelayo. Waphinde wabuya uKhuzani wathi namhlanje kuseni kutheleke othisha besikole engifunda kuso eSibhakabhaka Combined School belethe isiphiwo somcimbi. Ngithi isandla sedlula ikhanda. Hhayi, asazi bafethu ozobe engekho kulo mcimbi uzophuthela. Ziningi kakhulu ezenziwa abantu ney'sazovela. Mase kufika nothisha impela futhi iDlamlenze-ke ingenhle kampela. Ngicela ukuthatha lethuba ngibonga uBoni Ngubane nakuWelile Mchunu abavele bathele ngazelele
kungazele lutho, bafike bashaya indishi bashiya u-50,000 ngithi isasidlula ekhanda mbovu omkhulu nakumacongwane nesipheko basishiyile ekhaya likababa. Uthando olungaka lukhonyiswa abantu bakaNkulunkulu ngithi ngiswele imilomo yezinkulungwane. Phinde futhi yagadla laphana ngidlamlenze ngesipheko abantu bezoyibongisa ngemali ewu-50K yayinhle nto leso. Bonga sisiwelile. Hey bakithi umkhonzile ukhuba. Right. Izolo-ke ngesikhathi-ke lokhu kuphuma indaba yepheko. Nokhuzani uphinde wakufakazela ukuthi ngithi angiphinde ngithathe leli thuba ngibonge xamxekile Dlamini phansi baba nami umfoka gadla bethithize belingisa amaphupho ezinyosi ngesipheko senkomo. Ngithi ngiyabonga ukwanda kwalowo mthakathi wena kaMalandela samkhumbula uxamxekile umlandeli omkhulu kaMtshengiseni noma usewuye asazi. Kodwa-ke ubele thina isipheko senkomo uhlobo oluhle. Lezi nkomo zinhle bafethu. Ngolobona izinkomo ekanje ayi uyajabula impela umkhwe wakho uma eyithola. So injalo-ke indaba angazi noma sengiphosta ukugcina lapha kuphindwa izolo futhi Khuzana ku-Facebook wathi ngithi angithathe elinye ithuba ngibonge isipheko esivela kubaba uMsimango walapha emzini weDuma eNkandla uvele wangiphekisa ngodadlakazi lenkomo yohlobo wasifikela mathupha ezoletha ekhaya ethi mfana kade sasithi kana uma usugwana bese ngeke sigoqe izandla ingakho sikuphekisa. Lapho behamba namadodana akhe okubalwa kuwona noKhayisani Msimango. Ngiyabonga kakhulu Mkhaya azizingaka lezi nkomo lapha Khuzani mawuluhlephulele. Right. Esingakhohlwa lapho ndikhona futhi izolo Khuzani uthe ngicela ukuthatha ithuba ngibonga uMafizo wesipheko senkomo asedlosele kumina njengoba ngizoba nomcimbi omkhulu uthena ubefisa ukusiletha yena ukhoma kodwa ubona isikhathi siyahamba ube esithi kungcono ayithumele. Siyabonga kakhulu. Siqhube sivote ingoma F ku-32253 uMafizolo lo wengoma ethi uyoncengwa uma wakho. Abantu balifuna igama lithunyoko inkomo inkoneko umbala le nkomo ngimhlophe and namabala amnyama. Inhle kakhulu futhi abantu banenkomo ezinhle abasitsheli bayivusa phi inkomo ezinhle kangaka abantu. Lapha uKhuzana besithi liqalile-ke iviki wethu na kunjalo asazi ukuthi kuyozala nkomoni kodwa-ke kuyacaca ukuthi kuzoba indoma ezulu kuyodwendwa laphana ngeyi-15 zikaDisemba laphana-ke eMandaba inkandla uKhuzani amabombo azobe ebheke khona kunyanyonyanyayo asazi albhamu emnandi ayishayela uKhuzani umcimbi omkhulu ozoba khona nge-15 Disemba Moses igcwalise Spring Picnic all white ebingeyi-8 kaNovemba laphana nge-People's Park or ngase-Hollywood's Stadium. Waphinde waba ne-15 years of the Blue Nation celebration laphana eCarnival City. Iy'moto ey'ningi Khuzana ayithengile ube-ambassador yakwa-Jayco bakithi umfowabo uThibela naye wamsikela. Sibonga kakhulu kukho Khuzana akwenzile kulo nyaka. Kuyacaca ukuthi uKhuzana lo nyaka uzovana ngegiya eliphezulu without wasting any further time. Sifuna ukuveza nje lokho ukuthi abantu basebenze kakhulu kulo nyaka abaculi benze zonke izinto ezinhle kodwa by far uKhuzana yena ube nonyaka omphathahle kakhulu kulo nyaka lo achieve izinto ey'ningi ama-album akhe amadala nasanda kwakhipha athole iy'tifiketi zakwa-RISA nje kube kuningi uthole nama-nomination ayi-2 laphana-ke kumasama 31 azobe laphana eGoli nge-15 December. Cha azobe nge-14 if I'm not mistaken. Nomination ye-best male artist ne-best maskandi album waphinde wawina-ke laphana kuma-Harper Awards laphana e-USA eLos Angeles. Wabuya nawo-ke lawo ma-awards oyi-2 including ne-best independent male artist. So sibonga kakhulu ngoKhuzana kukho konke asekuzozile kukho konke aseku-achivile. Wena onyanyayo wena ucabanga ukuthi khonto ekhona mhlawumbe bezovimba uKhuzana kulo nyaka usayikhulumela bekuzifiso nje akukho nje okuzokwenzeka akukho kuzovimba uKhuzana kuyimpumelelo yakhe. Umuntu kumele axolise inhliziyo ingane yomthakathi kumele impela iyeke ukuthakatha ngoba kuzokuyisiza ngalutho uma kunjena. Unyaka kaKhuzana lo uhambe nawo nje kakhulu umphathahle kakhulu ama-achievement maningi kakhulu kulo nyaka. Bonke abalandeli baKhuzana kumele beyiqhenye ngokwenziwa uKhuzana akutholile namandla abo abawakhombisile ne-album ihamba kahle kakhulu. Sithemba ukuthi kuphela unyaka mhlawumbe usuke usihlanganisile u-20+ million wama-views nama-streams ukugcina zonke iy'ndawo lapho album edlala khona. Ngithanda ukuyivala lapho-ke ividiyo ngibuke kakhulu abantu abakwazi ukuthi beyibuke le video kuze kufike la Khuzana-ke uvala unyaka ngegiya eliphezulu. Mhlawumbe kukhona-ke okunye
okusazovela-ke uKhuzani azosihlebela khona, asaza khona, asitshele khona. Siphinde sibuye futhi khona la kwi-Into4 TV sithembe nabantu abazophumelela kuya udwendwe lukaKhuzani bazofike bejabule bephatheke kahle njengey'vakashi ukuzophahlisa uKhuzani ohambeni lakhe olusha. Ngibonge ithuba nisale kahle.